ibizo lolo uma esahlele ngoba kunabantu abahleze ezintweni ngenxa amakhosikazi abo. Nkosikazi uyalithanda izwe uzokwenza njani? A-end up eshumala indavu yevangeli. Ashumala imibekiso, ashumala umfudumezo. Ahamba ayolalela ku YouTube abuya azosifida leyo nto. Uthena uThixo kuwe. Siyeke ngophungo sabawile. Siyeke ngapha. Sinike wena utheni kuThixo. Bayihamba indlela abakhathala nabo. Sicela wena. Theni kuThixo. Theni kuwe. Makathethe nawe uThixo. Ngalenza iphutha lokusindisa uThixo othethe kwabanye abantu. Sicela next time masibuye sicela ukuzwa abantu uThixo wathetha nami. Because uThixo othethayo. Akasathethi noMoses kuphela, uthetha na wonke umuntu. Singabantu abazopay attention. Funda. This one. Yes. uJehova wathi kuAbrahama, phuma ezweni lakini. Wathi unkosikazi wakho tata? Hayi. Wathi kubani? kuAbraham tata. Kuwe. Kuwe. Bathoko. Yes. That is why kubalulekile ukubizwa indoda kuqala engakabikho unkosikazi. Asenkingeni amadoda namhlanje. Afiqo ivangeli lamakhosikazi. Akalithandiswe go. Jezebel. Slay queen. Slay queen. Uthi noma sisepulpit usiport slay queen ke lesi. Kodwa ngoJesu uyaphuma. Ubule queen lobo. Umuntu asindiswe uqekelele. My pay attention kuThixo. Ngizomemezela ivangeli lithi nkosikazi enceku uyayiwe ezulwini. Uzawuphendula. Yayiwa. Njengoba uphisa ukhonza abazalwane nje omama abantu abasha uthi mama make down mama make up. Doba ifaka ishiya. Lake lawe linye ishiya eTexini. Lawo kwasala lodwa. Waphayisa njengezulu liphayisa. Alisabuyiseleke lifuna igluze eTexini akanasibuko. Lawo ishiya. Edala lezo zinto ukuthi abantu baseGibhithe. Come out. Come out. Come out. Come out. Awela lishiya. Izawa. Fika umuntu ungamazi noma bamthathe bambeka ubuso apha. Umphunga apha phambili intamo eminyama bhuqa. Sathana wenza lezo zinto. Bathu bagqilazekile ama-Afrika agqilazekile azo ukuthi inkolo ile yabelungu. Siyinkolo leyo nto. Amen. Jesu sona ama-Afrika uzowakhulula kulobu gqile sikubo. Funda mama. uJehova wathi kuAbrahama, Yes. phuma ezweni lakini. Phuma ezweni. Ufuna ezweni ukholwa. Uyaphunywa ezweni. Kungena ezweni lokuphila. Hayi. Manje sinenxaki tata. Shumeza abantu abangekho ezweni lokuphila. Amen. But hayi sinolaka hayi siyajaja. We are not judging, we are trying to help you. Amen. Zama ukulekelela. Phuma eGibhithe. Phuma. Phela eGibhithe basalube kunezinto eziningi ezenziwa lapha. Sizawufika kuGenesis 32. Bese sinenge izinto bezenziwayo. Amen. Funda mama sohamba ngadla isikhathi eside. Nasezihlotsheni zakho. Yes. Nasendlini kayihlo. Yeah. Uye ezweni. Hey wabazalwane. Ivangeli ukukhipha kini. Uthi uJesu angiletha ukuthula, kepha angiletha inkemba. Vule mntana. Ngangifali.
namanga nje usathane uthi uJesu ngilethe inkemba ezohlukanisa ivangeli ukuficulene nendoda lihlale ihlukanise ihambe ekhaya bizuzelela ubusikhotheni ongena indaba kwanawe ngoba indoda engakholi usikhotheni bazalwane indoda engena uNkulunkulu nje nami ngingusikhotheni hlekuwe ukhumalo haleluya indoda engena uNkulunkulu iusikhotheni ungakholwa into esho umuntu ongena Thixo namanga qamba sasoqamba manga a day ngaze ngoqamba kanje kangakanani shela intombi eyiphako 76 fike kulo sisi ngiyakuthanda ngichazele ngibona ikusasa lapha ku phume kuyo yotshelo ngusikhotheni usikhotheni phinde zibuye zingixake lezo ntombi siyafuneka manje mphi lento engiyishilo siyangixaka ngoba into ikhuluma izokuxaka kusasa lamazo ashoyo lawa Jobo hamba ubatshela nje ngiyatanda uzawuxakeka uhamba iculo lithi ngiyatanda linemphumela maphampas endawuphangeli wena tata uzawu end up ugqekeza imizi yabantu ngoba iculo lingaculwa lapho. Amen. Abraham come out from your father yizwa into uThixo ayishoyo akamthembisi but uyamthetha come out because there's thing emfuna ukuyenza empilo yakho. There is something akenzi lutho uNkulunkulu singaphumanga bantu bafuna izinto abafuna ukuphuma baze bahambe bathi badlisa osawuthi bathelwa ngamanzi kamamlambo because abafuna ukuphuma bafuna izinto kanti ufunda lithi iBhayibheli wena because the Bible funa ubuso bami kuqala and then everything shall follow you but when you peace ufollow izinto mina abezifollowa wena ukhuphana nezinto njengoba use apha nje angazokwenzana mhlawumbe uzofuna imiracle angimazi khona udinga abantu apha khona leyo gift hayi nayo uthi uzokulekelela utata uthi uyawisana ke yena mina ngiyazi leyo gift angizazi wayilimi lezi because wena wazi ukuthi umuntu obiziwe umuntu orabashandaro abashondondandazayo akibele iphuluphuthi umuntu lathi rabandandaza rabasiyasiya system amadimoni leyo tandaza sikuve libasiyasiya ntoni batho umuntu kwabalile ngasukuma intombazane yathi shayina lamashaya shayina lamashaya wena manje mawungaziyo uzothi ilimi leso phela lo mthandazo akasothini. Amen. Funda mama. Uye ezweni engiyakukukhombisa lona. Yes. Verse 2. Yes. Ndiyakukwenza isizwe esikhulu. Ndiyakwenza ntoni? Isizwe esikhulu. Why ungasisizwe esikhulu? Because awuphumanga. Why ungabe isibusiso awuphumanga? Ithi God kaMethu, you are the salt of this world. Uyisibani saleliswe. But wena izwe lisibani kuwe. Bambe tata. Funda mama. Ngikubusise. Yes. Ngenze igama lakho libe likhulu. Ngenze igama lakho libe likhulu ezizweni. Mawenze njani funda hlehla. Wena ube isibi. Mana mama, khona bengifundela kamnandi bengihamba naye last week. Hlehla kuyele muva. Ngiyakwazi isizwe sikhuluma wenze njani? Ngikubusise. Mana mama. awuwaphuma Come out. Ngiyakwazi isizwe esikhulu mawuthe waphuma. Awungasiphethe isixhosa manje shayela izandla.
Hallelujah. Namangu Satan uyathetha ngoku. Futhi angizami ngifuna lenqi wakho. Hallelujah. Sesiyafana. Funda mama qhubeka. Ngenze igama lakho libe likhulu. Yes. Wena ube isibusiso. Uyabona maphuma ezweni. Awusindiswa wamukela uJesu abenkosi. Uyakwenza igama lakho libe likhulu esizweni. Uyakwenza ube mkhulu. Hayi nje ubuhamba uyifunela ubukhulu nje ubribe abantu. Mawufuna isikhundla emsebenzini ukhipha amantshontsho. Faka imali ngaphansi kwamatafula. Mase uphumile. Umsebenzi wakho uzokulokhetha wherever you are. Ufakazi mina. Ngaphuma ezweni ngafuna umshado. Siphala phala. Hey, nalokhetha isiphala phala sentombi esinoJesu. Ngoba intombi engena Jesu impi izawubulala lo gitsa lo. Intombi engena Jesu. Uyazi intombi engena Jesu kuyenzeka ulale ngalali yona. Uthi uyaphapha umntwana ivula amehlo ubhekile. Uyazi lo muntu uzombulala lo. Ayina Jesu. Futhi mina ngeke ngiloko lezintombi ezingena Jesu ngoba ngishesha kabi ukulala 7 o'clock sengilele ngiyahona. Angizofa early. Kwamsiza uphuma ezweni. Ungafi ubulawa ngogitsa. Awusonga ngengubo igitsa. Njengoba lokho phezulu umhlupha kangaka. Uyazi ukuthi umuntu wesifazane namandla kangakanani? Udila wabulela uSamson, a powerful man. Who are you? Wabheka apha emathangeni akhe. Wathi isho tata, apha amandla akho. Apha amandla akho. Waqalela qala shona le. Wase wawakhipha amandla. Ngoba udila la mayibambe kahle awuna chance. Esalutshile. Elutshile. Lokubovu. Engathi beqabula iBhawuli. Ebusuku uyaphazima ubovu ebusuku nje. Faka imakeup ebusuku uDelilah. Inkomo zilokho zithi awuna chance. Mfezwa yeke ikholwa. Phuma ezweni. Uza kuqhiba uDelilah. Athi Nkosi yami ngaze ngithande umuntu yazi. Nalona nje ngihleli naye ayakacaci. Uhle naye for 5 years. Nawe awuzucaca phakuye. Nawe uyalandela. Asiqhubeke mama Exodus 32 seniyavala. Bengenza amanqampu senihamba bazalwane. Kholi seliyangibisa. Angithandile kodwa bafowethu. Sizama ibhlungu njengoba ngihamba tata. Ngithandile bazalwane. Themba sawuphinde sibonane. Kube nijabulile ukuba nami noma khona abalimela. Khona abalimela ngisikisa msolo. Hallelujah. Exodus 37:32. Exodus 32. Ngizokhuluma nabantu mase ngifuna ukushiya nayo ngizothi njengoba sewusindisiwe ungalenza iphutha lokhonzo tata. Tata uzungabavumeli bakukhothamele. Ngabile mina kulonyaka. Befuna ukungikhonza ngenkani ngathi ngeke bazalwane. Manje ningishiya hambani. Lokuthi ningikhonze. Ngoba abantu bayafuna ukukhonza umuntu. Bathi bathanda ukukhonza into ebonakala ngamehlo basapha ukuthi uThixo. Papa nonsense. Uzo papa ye. Ati daddy. Hayi sawubona udaddy wami. Kodwa umyeni akambisi ngodaddy. Sikhohla ngalisomzalwane.
afika sahamba amadolo kubefundisi into angayenzi kwakhe ngoba ubanjwe lensila eyaphuma nabantwana baka-Israyeli eGibhithe. Uyazi leyo nsila yiphi bazalwane? Yilena ukuthi babona uMose abambonanga uThixo. Bathi noma kwenzeka izinto bakhomba uMoses bathi bungasiyeki ingane eGibhithe sifele khona. Kunokuba usibulala ehlanga saphuma inyoka sabadla. Uthema efika batshela wathi ukuthumile othe unguye nginguye bayikhohlwa leyo nto. Buka benzani ku32 ungasali uyenza leyo nto apha. Nawo lalela ungayenzi leyo nto. Uzoyesokogweni. Simfundiswa umuntu mina. Bakulwela abazalwane ukuthi usibize ngomfundisi. Baningi namhlanje bashiya amagama. Apostle Ntontoni who give you that right to do that? Hey, Chief Apostle. Oh Chief Dr. Ntontoni Dr. Sokogweni. Lethi iBhayibheli ningabizi namunye ngokuthi dada. Kuhle ukuhloniphana. Angisho ngale ntsamba theke evangeli khona namhlanje. Thola umuntu omusha laba bebiza umama ngosister. Sister in Christ. Nipheme ntoni? Bafana babisithe umntana ngobrother. Niqhunyiwe. Brother wakho kune order yebandla. Ube sakwana abantwana bakaNkulunkulu. Abona nje babila. Khuluma nabantwana, khuluma nodada. That is why ninje mase ngiphumile phandle ngesoft ka. Usweetheart. Engafakaza umamolo. Mase ngiphume ngaphandle ngiba umntwana. Utata ngiyakuya ngithi ta kodwa mase ngilana akusamanga mina kuma uThixo. Funda mama hambe. Verse 1. Yes. Abantu sebebona ukuthi uMose ulibele ukwenza Tata emhlabeni. sebebona abantu ukuthi awuseze kapha. Sebebona ukuthi uMoses akezi baye endodeni engahlangananga noThixo Aaron. That is why wonke umuntu funeka ahlangane noThixo. Ungashumayeli kanti awuhlangananga noThixo uzosixaka. Ushumayeli into esingakushumayezanga yona. Funda. Abantu babuthana kuAaron bathi kuye. Babuthana kuAaron. Bathi Aaron senzele ntoni? Vuka usenzele Vuka usenzele uNkulunkulu. abaza kuhamba phambi kwethu. Abazawuhamba phambi kwethu. Abantu bafuna umuntu ozohamba phambi kwabo. Asifunwe nje basumanela ivangeli thina. Abantu abafuna uThixo bafuna indoda ezohamba nayo phambi kwabo. Ithi noma ilala nabo bangacomplain. Siyabazi thina abazalwa begijima beyokusoko kuma TV bethi ingane zethu umfundisi ulala nezingane zethu. Angathi vele ubufuna umuntu ungafuna uThixo. Uzawuyihlengula ingane ngoba lento ayiphethe ifuna ukuthi alale nezingane zabantu enkonzweni. Negi mise chithekile befundisa imphumbulo.